Wemusa. Uyangibona ukuthi mina ngitshitshi kanjani? Kwamanje ngingathi mangiphumela emgwaqweni ngithola omunye umuntu. Yazi ongcono kabi kunawe ngitsheleke bhutisi. Lalela la akusho ukuthi ngoba naku ngithandana nawe mhlawumbe impilo yami isiphelile isimile. Hayi njengoba ngakutshela ukuthi ngina 44. Yabona? Ngicela ungilalelisise ungidlalele kahle. Ngoba uthi usathi una 44 kuMusa ingane yakho yathi una 50 something nje. Awukahle wena awukahle umtshana ngezinto engahlanga. Angikhulumi ngezinto njengamanje. Ngicela uphume kini. Balaleli bayibuza ukuthi ngabe khamba kanjani ngengane. Siyabona isisu ngazi ukuthi siyaphuma nje impela. Yabo nje ngendlela engicikeke ngayo akuvumi ngisho ukuthi ngize ngifike lapha. Awucabanga ukuthi unamamuthi mhlawumbe ngoba ngathi wathi ukhulelwa. Anginamamuthi mina enawona. Yabona nje abalaleli bevumani ngifuna ukunitshena lokho. Abantu besitisa abanaqiniso, abantu besitisa abasithandi, umuntu wesitisa mekuthanda ukuthandela into yakho onayo. Ukuthandela into yakho onayo. Hayi ngoba esuke eze ngothando. Yabona namhlanje ngiprovile mina kuMusa. Mangeni ikhola usesile, uphumele eminyango. Avela idrop ayicishe ikhola. Athi hayi lo muntu bangisicefe. Wena usanginiki njalo phela leya allowance leyana engithi siyashoda ngenze njani sekuyaxela kanti ngiyibhenkini mina hawu ubunginika nje noma kuphela inyanga bafo kahle wena kusho ukuthi mina nguCapitec no wena ila ufika utoboze khona angisho kanjalo nami ngiyahulaza phela amasayidi ami ngakutshela nje hayi cha phela uyazi ukuthi ngiyahulaza nyaba FNB phela manje uyabona lalela okokuqala nje usuku uthetha ngeWi-Fi yami ngelami idatha ukhuluma nezintombi zakho mina ngikuphekela ukudla ngikwenzela yonke into ayikho inhlobo yokudla engingakwenzeli yona ama-salad yonke into ugeza kobhavu bami ugcoba into zami ezibizayo manje uyabuya usuzochatha nezintombi zakho kwi-Wi-Fi yami elami idatha yabona nje into engicika kakhulu nje uMusa usenokuvile nje athatha ifoni achathe ahleke yedwa ngingazi ukuthi uhlekana ahleka zayimbuza ubuso kwesinye isikhathi athatha ifoni aphumele eminyango hayi balaleli ngeke uyangicika shema angifuni ungasho uyangicika nje yabo nje zonke lezi mfishifisha azenzayo hayi angisekho nje ke angimazi noma ingqondo yakhe iyasebenza kahle noma isisebenzi yini ngibona ngathi ingqondo yakhe nje inokuphazamiseka kahle angeke nje yabo nje kunokuthi mangena nje vele kube nalento ethi yalu enhlizweni yami vele kuthi nje yalu vele ngabe ngisazi ukuthi kwenzakalani ngizizwe ngathi ngavene ngisukume ngiphume ngihambe ngimshiye yabo nje kumanje ngicikekile nje ngibe ukumbona nje wathi angihlange nje okwamanje nje yebo kona sihleli nje naye okwesikhashana ngazi kodwa nje Ngibingelele ababukeli bevumani film lo khuluma uvumana le kwamhlabela ingane awusona imadoda le phansi emanguzi kuthiwe kakhubalo limbiwe egcekeni kodwa ke sila kwelika banana la sinilanda khona babukeli siyanithanda kakhulu lana ikhona ningixolele nje nami ngihijackiwe yabona Mamzesi ngibingelele ngiyathemba ukuthi right ngibingelele Musa ngiyathemba ukuthi right no mina ngikho right angikho right nje namhlanje angikho right angizizwa nje ngi right yabo nje ngendlela engicekeke ngayo yabo nje balaleli bevumani namhlanje ngifuna kuphuma iqiniso la kunosuku angichazele kahle ukuthi kahle ngempela uthi mebheka mina angibona ukuthi ngiyini Musa ngichazele kahle ngiyini mina hawu usukushiso yini manje lokho mama awu kahle ungatshela ababukeli balandisa usasho usathi mama hawu kufanele ngithini phela wena uyistufu izolo ngibambe ukukhuluma noma bengane zakho into ongakazi uzungazisa yona mina awukahle phela awungitshela awukahle phela ngakutshela nje ukuthi khona umuntu obesanda qeda kuhlukana naye nje manje no uzange ungitshela uye nje kuphela nje ngicela ungenza isilima yabona ke lapho uye nje kuphela usungenza isilima ngempela wena uyachatha uya WhatsApp and uyafihla and ifoni yakho wena usunokuthi nje uyifaka ipassword lento okade ungayenzi sekuyinkinga manje mase kwenziwa yimina bengikwenza yini mina how uyayifaka awuyifaki mazethi password nefoni angifaki mina angifaki
uma zethu bekwenza lokho wayikhishiswa yimi uma zethu wayiqala ukukhishiswa yimi na ipassword nakugoba sengifaka sekuhlupheka yena nami it's not like awuyazi ngakutshela webhuti lalela wow Nkosi yami usonoma beingane abangaki-ke awuchazele mina munye nje kuphela zonke insuku wena uhlezi ukhuluma naye uye nje phela zonke insuku wena zonke insuku Nkosi yami uye nje kuphela lo engangitshela ngaye ukuthi uyena kuphela nje ongasangifuni lo ka 2 years usazongichazela kahle hey Nkosi yami lalela la mina wangithembisa ukuthi mina ngedwa kuwena awungithembisanga lo bakhulumani noma wengane bakhuluma indaba zokuthi bafuna ukubuyelana angazi wara kanjani babe kade nje beneyinkinga ezincane akamtsheni uma wengane senginomuntu phela kusho ukuthi mina ngisilima mina Musa manje wena ukuphathisa ngesikhwele lokho mamzela kuyangicika nje akuphathisa nangesikhwele kuyangicika ngicela ukubuza la kuyoze kube nini mina nawe sidlala nje umajola nje umathandana kuyoze kube nini ngathi mazathi wena yini lenga angithi wena ongafuna ukungazisa abazali bakho why wena ungafuna ukumazisa abazali bakho ngoba phela wena usisithandwa sakho makoti wakho bafofethe yabona ke le abazali uyazi nawe ukuthi abazali bakanjani abazali abangifuni vele sidalwa bangizonda nje vele abanindaba nokuthi ngiyenzani so manje nangibona mhlawumbe bengakwazi ukuthi bamamukele ngalendlela le ngicabanga ngayo ekhaya kodwa mhlawumbe sengamane mhlawumbe mawuthi mhlawumbe sifuna ukuthi kube khona inqubekela phambili uyazi umazi ukuthi fanele enze into right fanele senze into right sihlezi sikhuluma naye umazethi inqubekela phambili siyayazi mina naye uyalazi iqiniso manje wena mazethi uyangixaka yini ekwenza ukuthi manje ngikwenza isilima manje yini ndaba ukuthi ungangazisi wena bekufanele ungitshene mina ukuthi yazi ukuthini sekhona la nginenkinga nawe yabo waphela kusho ukuthi usunenkinga mase ukwazi ukubuyela emuva back awukwazi ukuthi uphalaze ukudla ubucosha ukudle akukho inkinga mfethu awukhuluma iqiniso wena yini ekwenza ucabanga ukuthi mina ngiyakufebela noma ngithi ngiyajithela ngiyabona phela la ayikho wena bafo indaba kade yini mothi wena usenikhulumana mothi ufuna ukubuyelana noma wengane efonini ayibona mazethu uyenzelani leyo nto butame ekugcineni kumele sikhulume mangeni icall usesile uphumele eminyango avela idrop ayicishe icall athi ayi lo muntu bangisicefe ukwenzelani bafo bafuya ngixaka uma besixaphayina ngale nje labantu laba yabo yabona ngimziphi sekukaningi yenza lento manje ngithi ngichazeleke ukuthi usafuna ukuqhubeka nami noma mhlambe ufuna kwenzekeni phakathi kwami nawe awubuyele engqondweni awungichazele wena mazethi ngihlezi ngokuncenga njalo uyazi ukuthi ayikho into engangihlukanisa nawe nje manje angifuni lalela phela ngicela ungangihlangisi yazi inkinga yakho iqala kulo muntu yini indaba nizenibize mina yini indaba ningakhulumi endlini nina nobabili hayibo ufuna ngidizeni mina bafuyena okubizile njalo namhlanje uyena okubizile bafunjana namhlanje mina ngazi ukuthi is right nomazethu umazethu namhlanje uyangixaka kumese seyisixabhani kanje sebila so kusukela nini mazethu ngoba uyalazi iqiniso sami mawengane uye kuphela ohloko engibhodarisha ufuna izinto ufuna ama purity ufuna ingakho nje manje ungasakwazi ukuthi ungiphathele o chocolate ma orange ngwaphela wena njalo ntambama ubufuka uphethe plastic manje mangabe ngithi uvutshela hey namhlanje baby imali anginayo wena usanginiki njalo phela le allowance leyana engithi siyashoda ngenze njani sekuyacela kanti ngiyibankini mina hawu ubunginika nje noma kuphela inyanga bafo kahlena kusho ukuthi mina nguCapitec no wena ila ufika utoboze khona angisho kanjalo nami ngiyahulaza phela amasayidi ami ngakutshela nje hayi cha phela uyazi ukuthi ngiyahulaza ngiyabamba FNB phela manje uyabona yabona nje lo muntu yabona ke nje ngalapha angidlaleli ke manje ngasemalini ngeke uphinde uzubone ngisho usheleni wami ngeke ahleni buse kuba usheleni mana phela ngeke uzophinde ubone ngikunika wena hlala eqinisweni ngichazele njengamanje ukhetha abani mina noma wengane yakho ngicela ungangenzi ngihlange bafo usamthanda noma wengane uma wengane bafo sihlanganiswe ingane akukho kunye uma zethi azikaze ikhulume ngisho elilodwa lokuthi ufuna ukuyibona ingane akaze ikhulume ngisho elilodwa bhuti wami mazethi uyayithanda wena ingane kaMosi lalela akaze angazisa yonke leyo nto ngizibambele mina efonini manje ngeke uve ukuthi umuntu uyamthanda umnikazi wakhe engakuchazelanga kwakufanele angichazele athathe ingane athi ngicela ukuvakashisa ingane awu ngasho nje ukuthi ezwe kumina ukuthi mangabe ucela ukuvakashisa ingane ngiyayemukela noma cha manje yena
uthatha ngokuthi ungishanga uthulamba ngoba efuna ukudla imali yami. Lalela-ke bhuti, angisenziwa-ke njalo. Awuzongenza njalo. Angena mina u-F&B. Manje Ungangithathe ngathi ngo-Capitec. Uyezwa bhuti, ungangithathi kanjalo. Sorry, Bafa wena uyamthanda ngempela bafu noma wena ngoba uthanda imali. Hayi bo kanjani ngiyamthanda uMazethi. Mina ngabe ukuba ngimthandi bafu ngaba ngihulazi ngabe nama ngizame ngoba phela nginendaba nengane yami. Uthi angisamniki allowance yande. Asivumelelanga kanjalo sina nawe. Bengiyithola i-allowance kuwena. Jiki angisayitholi i-allowance kuwena. Asivumelananga. Sengithola wona lawo masenti Bengisuke ngikupha ngoba kusuka othandweni. Manje wena usuwenze ngathi kuyimpoqo lokho. Bafika swangiphoxa lo muntu phambi kwabantu. Yazangiphoxa lo muntu phambi kwami. Bafo lo muntu lo besikhuluma naye. Ngicathi sigcina nje ukuthi sikhulume naye. Wayesho yena ethi nje wena nje ngiyakalawa. Yes, wena i-allowance yami ngizokunika kahle i-allowance yami. Ngabe yini exaka mamzethi ngoba phela wena ubuthi ayikho into azoyiswela. Yazi ukuthi usengijwayela kabi. Usengitshena oma allowance engazi ukuthi manje mina ngiyamkweleta. Angikweleti webhuti. Angikweleti manje ususho sengathi kunesikweleti sakho esingakumina ekufanele ukuthi ngikukhokhele sona. Unothando lami noma mhlambe uyangipretend. Ingabe bafo content ngidala ngayitholi kahle. Ingabe isikhathi esiningi suspenda kwakhe yena uMazethi? Bafa ngifuna ungasho isikhathi esiningi sengiyadisturbeka kakhulu. Yebo impela yena uma wengana naye ngathi usele uyangigijimisa ngihlezi nje ngiyafuna ukuthi ngibonde noMazethi wami. Okusho isikhathi esiningi suspenda naMazethi. Isikhathi esiningi bafo nginokungabi khona ngisho nje ukuthi ayisesehlile isikhathi angisaspend iqiniso ke lelo. Manje akasenaso isikhathi sami. Useba nokuthi nje ubhizi. Nayi izinto ekade ezenza engikhohlisa ngazo ngoba kusho ukuthi bengikhohlisa. Amadanoni usawathola kodwa yena. Hayi bafu mina amadanoni yabo yizo zonke ke lezo zinto ezingikhalisa kakhulu. Hey uNkulunkulu wami uyabona nje angiphathi ke manje angisatholi ngisho iMagnum yabo nje ekseni angisavuki nani ngeFuture Life bengivuka ngeFuture Life ungibheka uyangibo ngikhumbula kahle ke mina bese ngondlekile ngisho ukondleka kodwa mayizuza ngifuna ungasho ke ntombi hayi ngiyaxolisa mhlawumbe khona la kufikele khona kabhlungu kodwa phela ngifuna ukuthi mina ngihlukaniswe yilutho nawe. Mazethi esaxolisa umfowethu abalaleli bayibuza ukuthi ngabe khamba kanjani ngengane. Siyabona isiso ngazo ukuthi siyaphuma nje impela. Yabo nje ngendlela engicikeke ngayo akuvumi ngisho ukuthi ngize ngifike lapha. Awucabanga ukuthi unamamuthi mhlawumbe ngoba ngathi wathi ukhulelwa. Anginamamuthi mina. Angidlamuza ukukhuluma kwakho ukuthi uthini. Akasangicabangeli mina ukuthi nami nginenhliziyo nginemizwa. Yabo. Ungitshena uma allowance. Angiyazi mina ngikaze ngize ngimtshene ngendaba zoma allowance. Lawa sengitshena wona. Yabona nje abalaleli bevumani ngifuna ukunitshena lokho. Abantu besitisa abanaqiniso, abantu besitisa abasithandi, umuntu wesitisa mekuthanda ukuthandela into yakho onayo. Ukuthandela into yakho onayo. Hayi ngoba esuke eze ngothando. Yabo namhlanje ngiprovile mina kuMusa lokho. Musa yini umenze kanje uMazethi ngoba phela manje ngazi ukuthi awucabanga kodwa nawe yini umenze kanje? Yazi bafo yena nje ngabe uyakutshela ukuthi nje lalela phela mama ngididekile ngiphambekile ngafaka indaba zoma allowance ebengafanele ngisho lonto kusho ukuthi ngiphahlukile ngakho ngendlela asho ngayo mina nje namhlanje angisakwethembi yangithi uthi ngithini ngakho ke ngicela ushwele Nkosi ngithanda ngenhliziyo yami yonke ungiphoxile angisafuni ukuzwa lutho ayikho into yabona nje abantu besilisa abanaqiniso bonke ngicela ungilalele phela mama nami ngiyalidinga lami ithuba Nkosi yami bafo ngicela ukukhuluma ngathi uzoqhuma ngiyazi ukuthi ulambile kumanje ngiyazi ukuthi ulambile bafu besakhala ngama cravings kumanje ngicathi ushintshwe umoya nje yikho lokuthi nje uthe ucravela idebonese kumanje uyayibona into and anginalo kishisa ngabe sengiyamthenga mhlawumbe ngicathi ucasulwe yizwe izinto kanjalo lalela phela wema ngiyakwazi ukuyithengela ngicela ukuthi ngiyakwazi ukuyispoila mina ngiqala lapho ke bafu ngiyakwazi ukuyispoila mina so angilindi ukukhishwa umuntu wesilisa ngingedwa ngiyakwazi ukuyikhipha ngiyoyilalela ehotela ngedwa ngingcebelekele nje ngingedwa ngingeve ngoba mhlambe
bukhona umuntu wesilisa ngilindele ukuthi kube khona umuntu wesilisa manje yena angasho sengathi mhlambe wathi meza kumina wakhona esivumelana ngakho yena weza kumina ngothando manje usekhombisa ukuthi usengichuthe ngaze ngabona manje usebuyela back mawe ngane yakhe yabona nje musungenza isibindi akukho lokho kusho yini ngabe yini Musa enye kuphatha kabi since nindawo khona mhlawumbe into ekuphatha kabi bafa ngifuna ungasho okungiphatha kabi kuyena ukuthi ngithi ngifuna kube ungaphathi ongaphezulu kumina naye mase sibabili phela sesenza inkonzo hayi ebese ke yena ke manje iqale angitshela izinto ebheke indongweni yena usiyangibharatshela akasafuni sengiyamncenga manje uthi hawu mama kantini inkingi ebese thi yena hayi ngikhathele namhlanje angifuni lutho hayi ngiright manje ngizokwenza njani ke mina fanele lifinye ikhehle egcineni kosuku ngizokwenza kanjani lokho uma zethi ngamtshela ukuthi mazethi mina ngizohlezi ngikhona for wena Red Velvet yami eyami manje kuvena ngitshele ngangazi ngike ingane nani nobaba beingane yena ukuthi yena akekho right baba engane akasayifuni lento le eyenzakalayo phakathi kwethu akasafuni ukuthi silale njalo uyayizwa leyo ndaba bhuti wami manje mina ngenze njani ngihlale ngalifinisile lami ikhehle loyo kokungicaka kakhulu mazathi ngingakho ngizehlisa ntombi ngisho ukuthi kuwena ngiyaxolisa ke mawukuthi mhlawumbe ngikubeke kabuhlungu lokwama allowance nani kodwa kungimangaza kakhulu ukuthi bengikuthola kamnandi lokho okay fine ngiyakuvuma lokho kuyiqiniso bafu uyakuzwa lokho engikusho kodwa manje izinto nakuyena ayisefani manje ayisefani lokho ayifundiwa yona ke leyo nto ke yona nje leyo nto ngitshela yona yamalalana what angisayifuni angisayifuni kwayo mazethu awucabanga ukuthi mhlawumbe ingane namamuthi kanje kwenza kanje akuyona iyo akuyona ungijwayela kabi iyo ungijwayela kabi ucabanga ukuthi yena uzolala nami zonke izinsuku hayibo owahle wena ngeke uzuboneke lokho kusukela nini manje oshuthi mina shuthi angisakuniki kamnande shuthi angikwanelisi shuthi khona lo omunye sekwanelisa kangcono noma uyisandile shuthi sandile sekuphethe ngohlelo imicabango yakho indlela owenza ngayo yabo indlela owenza ngayo awusafani umdumbulo uyasebenza umdumbulo kaSandile lokho hayibo noma kumele ngithole yami khona angizwanga lalela phela mama ngiyacela ke Nkosi yami sengazi nakho manje kuzomoshakala umshado into engicela ukuthi mhlawumbe manje siyenze siqale phansi uunderstand isimo ingane ngizokwazi ukuthi ngiyilethe nawe ingane njengoba ngangithembisile ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiyondle ngizoba khona for ingane lalela okokuqala nje usukuthetha ngeWi-Fi yami ngelami idatha ukhuluma nezintombi zakho mina ngikuphekela ukudla ngikwenzela yonke into ayikho inhlobo yokudla engingakwenzeli yona ama salad yonke into ugeza kobhavu bami ugcoba into zami ezibizayo manje uyabuya usuzochatha nezintombi zakho kwi-Wi-Fi yami umuncelami idatha udla amandla ami manje wena hayibo uzongihlanyisa lalela phela mama ngisuke ngifuna amatoho kahle kahle mangisuke ngiconnectile hayi ukuthi ngisuke ngiyenzani ngisuke ngifaka ama CV via email ufuna amatoho ngedatha lami uthathe leyo mali uyonika uma wengane yakho okusho ukuthi mina ngisponsor la kuwena akukho njalo ntombi akukho kanjalo indlela wena manje osucabanga ngayo ngobani ngoba nakho usuku uyangazi kahle mina hawu uma izuzu wami phela usifuza phambi wena usifuna lalela wathi konje kini lezi nje inkulu lezi awungitshela ipitbull la izwana wemusa uyangibona ukuthi mina ngitshitshi kanjani kwamanje ngingathi mangiphumela emgwaqweni ngithola omunye umuntu yazi ongcono kabi kunawe ngitsheleke bhutisi lalela la akusho ukuthi ngoba naku ngithandana nawe mhlawumbe impilo yami isiphelile isimile hayi njengoba ngakutshela ukuthi ngina 44 yabona ngicela ungilalelisise ungidlalele kahle ngoba usathi una 44 kuMusa ingane yakho yathi una 50 something nje awukahle wena awukahle umtshana ngezinto engahlanga angikhulumi ngezinto njengamanje ngicela uphume kini ngiyazi mama ukuthi uyiphathaza angifuni uye kulabo abanoshukela ngiyazi ukuthi bathi awubadingi phela yibo ozobheka kubona abanye otherwise akekho omunye ngicabanga mhlawumbe esangabe awungedwa kahle mina ngomazethi kayi1 mina awu kahle baby ngiyakwazi nje hey ngizoyondla ingane ngingapithiza kanye nalowo ma wengane yakho mina Nkosi umtshela ukuthi angimsaba ngimnqeni futhi umtshela ukuthi angimsabi angimnqeni futhi ngeke ngize ngimncenge mina
Mazethu uyayifikela yini ngequpha la? Yabo nje. Shango right ugcwale. Ugcwale. Ukuthi nje namhlanje ngicikekile. Ngicikekile nje angikho nje ngikuzufaka nendaba ukuthi akafuni ukuintroduce wena ngabe uyibona ungumakoti ufika umakoti lapha emzini kuba akakusho yena konke lokho mina ngisahlangana naye angithi yena usengenza isilimo ukwazi ukuthatha elami idatha afuna umsebenzi awuthole ahamba ayokondla izintombi zakhe eceleni lo ubethi mefika ntambama efike ngiphathele chocolate into ezimnandi yabona nje manje usevela afikele ngisizandla nje inkinga yakho na mama uvela ucabanga mhlawumbe mina ngisitshejane somfana kanti cha akunjalo wena mama mina ngingenza noma yini for wena uyazi ngakutshela namani uma ukuthi ufuna ukuthi sishade mina nawe kulula phela lokho asihambeni sekhothi siyosayina katini angisafuna umshado awu ngifuna wena mina ke angisafuna umshado uyakhombisa ukuthi kahle kahle ungenza isilima ufuna ukuthi umunce wonke amafama sengikubonile usengqondweni wena manje engqondweni uzofuna amafama ngesitayela usukhuluma ezemshado manje awusho bafu umama wakho lesikhathi kade ungakhulumi ngani lokho abaza umama wakho unanga iminyaka ish bafu mama umama una 38 kahle ngokweqiniso yabo umama uzothi 38 ubaba yena hayi ubaba una 40 nje okwamanje una 40 ubaba awucabanga ukuthi Mazethu mhlambe umdala kunobaba kaMusa nomama wakhe hey awahle nawo ayi mina uright baby mfowethu akekho ozosixabanisa akekho nje futhi ozongena phakathi kwethu ngisho ubaba uyazi ukuthi nje asoze nje mina angena phakathi kwami nomuntu wami uyakwazi lokho uyakwazi ingakho ngithi mina baby la singahamba siyosayina mawuhlambile lokho ukuze ngiyiprove ukuthi mina mama ngisafisa ukuba nawe sengizoyithola kanjani manje le ya code 14 hey usile wena sengikubone kahle usile sonke lesikhathi ubukade ungibuka nje ubone ukuthi okay ngizothi mangabe ngikubamba ungitshena ukuthi uzongishada ngoba ufuna ukudla amafama hayi ngeke ngineyingane zami mina izodla amafama ayi wena kusho ukuthi phela manje mangabe sengihamba ngiyoshada nawe ngithatha zonke into zami ngiyinika wena sorry butis akukho engakwenzeli kona ngitshela ukuthi angifeke ngesikhathi esithile ngiphuthume ngigijima ngifike sengijulukile bafu ngifike ngiwashe mina ngifike sometimes uyena okathi ukhathele namhlanje mhlawumbe uzopheka mina ngizame ukuthi ngitebule ngihlanganise namshebo ngipheke ngibe ngiwasha lapha ayikho into engayiwasha amapitikooti obra amaphenti bafo akukho engakwasha ingubo zakhe lezi ezinkulu uyazi nawe ngiyaziwasha isiduka ayikho into engayiwasha mina amaphenti ngiwawasha wonke anebhakede lawo kwawona anebhakede lawo uyazi uMazethu ngiyalenza ke iqiniso when it comes to into zasendlini ngiyaclean ngiyashanela ngenza sure ukuthi dust ayikho mekubuya nje ubuye endlini sekushine ngoba uhleze ngazi ngesikhathi esithile ngicela ukufika seku right Mazethu nanga umusa uthi uyashaya spring cleaning nasempahleni zakho kufanele phela wawasha abaphenti kufanele awawashe kodwa ngazi ngibona washa yami awuyiwashe yami underwear hayibo asimelelanga phela thina ngalokho wena wayisho lo wena wathi uzongenzela yonke into ufisa ngisho ukungigcoba umzimba mangiqeda ukugeza ungiqokula ungibeke embedeni so kwasuka kuwena ngaphakathi othandweni ukuthi uzongiwashela ama-underwears ungiwashela iy'ngubo ungigcinele endlini so nje mangabe ukuthi wena lokho sekuyakucika ngizoqasha isisebenzi inkinga iqala lapho ke bafu mina ngazi ngicomplain angazi ngithi ngifuna isisebenzi kodwa nangu uMayizuzu ngiyaziwashela ngiwashele yena njalo yena akaze ngiwashele kodwa wathi impilo soyiphila kanjani 50-50 wathi konke sizokwenza kuzoba u50-50 ngiyizwa le nto le ngoba ngisho wona bhuti wami ukuthi noma ngabe enginika imali unginika almost u40% ngiyizwa le nto le ngoba benginika u50% manje sekwehle kakhulu akasanginikwa yona ufuna ngoba umnikeze half womholo wakho mhlambe ulokhuzana usandile usekufaka isichitho awusoli kanjani
sho ukuthi wena omnikele isichitho. Cha, ngiyacabanga phela mangabe usubona ukuthi sekunoqhekeko sekunomehluko. Mina bafuna bona bangiplanele labantu ukuthi yibo abafuna ukungisusa asho ukuthi abasangifuni mazethi mina yini kade lengaka ongayifuni kimi yini lenga mina ngisakuthanda ngifuna ukushada nawe yabona nje ngiyafuna sengiyanyanya nje yonke into ngiyanyanya nje ngisho ngena nje eminyango vele ukuthi angihayize ukuthi angithwala izandla ekhanda ukuthi angithi he so nje sorry butisa Bafo usandile ukhale ngokuthi unentwalo unesichitha awucabanga ukuthi umuhlumeza umazethi kanje nawe ungayithola usenkingeni. Ayi bafongeke mina ngifuna ukuthi kuze kufike lapho uma izuzu owami ngizokwenza sure ukuthi from now on mhlawumbe makumele ngibe khona 24/7 mama ngiyacela nginike ukugcina lelo thuba ke ngizoba khona kodwa ngiyacela mhlawumbe nami ngabe at least kungiwashele noma nje ambalwa kama underwear zami noma ngaba ambalwa at least kubalance lento kufanele ibalance njalo yimi amawindi mina imoto kufanele ihlale iwashwe yimina nalokuthi njalo nje esingicaka kakhulu ilo muntu oseJoburg njalo uhlezi sibanga into eyodwa siyakwebhana ngathi amakati ukuthi umenzani wena umama wami njalo nje wena uhlezi nomama wami ngisakwazi nokuthola isikhathi noma wami yini inkinga yakho akangifuni lo oseJoburg kodwa ngibuke manje ngikuphi la ngikhona bhuti wami nginayo umayizuzu kumanje kuclean endlini kuclean ba amaphenti asha umoya ubani loyo ngihlezi wena ngabe uyathanda ukwasha amaphenti kamazethi noma mhlawumbe ngoba nakho uncengile imali bafa kunjalo mina ngumuntu vele okhuthele ngakusho lokho nakuqala ngikhuthele ngiyawasha vele into engayifundiswa ekhaya into engiyifundile vele ngayifundiswa uyofundisa ukuwasha amaphenti kini hayi amaphenti phela bafa kodwa ya kona ngiyakwazi ukwawasha nawe yabo mazethi ngaba akukuhlambalazi lokho akukuphathi kabi uma ubona umuse ewasha amaphenti. Hayi phela angitshene mangabe sihlambe sizo babili sijabule athi nje eyazi nje ngendlela nje ithuluzi lakhe lishisa ngayo ngiye ngifise ngisho ukwenzela yonke into nje ngendlela nje eyamuzwa nje manje nje angifunda nokuthi uthathe iphenti lakho uyiwashele ngicela ukuthi uwashwe yimini kahle bafithuluzi elikwenza ukuthi uzugcine siwasha namaphenti kamazethi bafuna akulona ithuluzi kodwa sengasho nje ukuthi ukumspoiler to the point whereby ngifuna ukuthi abone ukuthi nanoma sekukhona ingane izokwazi ukuthi iphishwe yimina mangikhona uyayibona into kanjalo lokho ngizama ukuthi ngimkhombise lokho mazethi ngathi yakuchaza le ndaba ngathi yakujabulisa ukubona no hayi ngoba ngijabulisa lapho nje manje uzoyenza njani usinanga uthi uyaxolisa ubafu nanga uthi uyaxolisa ubafu kodwa ngiyabona manje usuyamelt no angimelt ukuthi hayibo kahle wena angimelt ukuthi nje uyangicika nje angazi sekunalesilungulelo esikhona angazi sidalwa yini kodwa nje khona nje lesilungulelo sesikhona ngingazi ke noma mhlawumbe uma wengane yakhe kusengifaka isichitho ukuthi sihlukane naye ngenzeka ke angazi kungenzeka mhlawumbe uma wengane yakhe angazi kodwa nje senginokuthi mangimbheka nje kube naliya nto nje ethi ciki angazi kwenziwa yini ayikho lento mama hawu ngakutshela ukuthi la muntu unayo ingqondo iyasebenza usafunda phela ubengekaza kwenza mhlawumbe uye losandile lo ongafuni ukuthi mina nawe sibe nenqubekela phambili kumanje buka usafuna ukuthi sishade kusukela nini kodwa yaqala yasho wena yakhulunywa wena kuqala into omshado wayitshela laphi leyo nto leyo washo ukuthi ufuna mina naye shade futhi sizoshada kahle wathi sizoshada nani qeda kwenzani awuyazi nje ikona nani khuluma nase kufika kulawo makama uyazi uma izuzu ukuthi maye ngamthinta ibhathini lutho njengoba umbona manje wehlela ngezantsi ngiyamazi wami uma izuzu mfowethu unako vele ukuthi mekadela mbili sithi njobe ekhulelwe ke ushawa ama cravings amambi ngiyazi ukuthi masibuya nje ngizokwazi ukuthi nami ngihambe ngiyohulaza kancane ebese sengimnika lokho ke nginaka engakwazi ukuthi ngithole boma cheaper boma costly manje nango umusethu uyaxolisa wemazethi manje uzoyenza njani ke bafo ngoba uthi uyaxolisa nje uzoyenza njani ngalabo uma wengane ochisa nabo ngizokwenza sure ukuthi ingane ngiza naye ekhaya mama uyibone kuba ukuthi
mhlawumbe ke sesingakhuluma ecingweni noma kuba ukuthi ngihamba nawe mhlazukwane mina sengizohamba ngiyobheka ingane uma ngiyobheka ingane yilokho nje uma ukuthi mhlawumbe ubone ngazi ukuthi uma endleleni yethu uma wengane ngizokhuluma naye ngimblocke ngenze show ngenze isiqiniseko sokuthi hayi duze akasondeli. Musa indaba mhlawumbe umbukeli mebuka lapho uzoze mhlawumbe wena awumcabangela uMazethi ngoba umuntu okhulelwe so mhlawumbe ukhathala kalula zonke lezo zinto yabo uthi uyedinga ukuresta umbukeli nje manje uzosho njalo umunye noma ecabanga. Cha phela bafo into engisuke ngiyenza lapha mina ngingathini ngisuke ngenzela ukuthi konke kube lula nanoma ngathini eseclinic esesibhedlela sobheka yabo ukuthi indlela ihlala iqonde yabo kube lula na kuyena uya understand into ngizama ukuthi ngisho na kuyena kube lula nje ukuthi kube hawu bafo ngeke phela ngase ngiqala ukuthi ngiya kakhulu yabo kodwa ngenzela yena nje ukuthi hawu ehlale ingane ibuyigathini iyavuselelwa lento le uyabona ngoba bahamba mina bayicrave lento yombhede befuna ngathi manje usuke ngekho usandile kumele ngenze kanjani ngisuke ngenzela yena kahle ubafo into kanjalo. Mazethi lithine lakhe lokugcina ngabe amxolela uMusa. Ngizomxolela kodwa eyokulala cha ngakhohlwa shame angisazizwa nje angisafuni ngisathanda ngisayithanda nje kwayona lento yoma sex ayisekho engqondweni yami nasemizweni yami lento nje yoma sex nje Sandra sami khuluma iqiniso ithi kwamanje ngoba mhlawumbe usakhulele ngikulimazile manje khona la ngikulimaze khona ngithi mina phela ngiyakujabulisa ngale ndlela othanda ngayo ukujatshuliswa ngayo uwe phela usuku uyifunile sometimes uwe usuku uyicelile manje uyangixanga ngoba usukhulele indlela osuwenza ngayo nje wena usayifuna angisayithandi mina angisayithandi okwamanje usavalile shona njalo mngami uthi uyakuxolela uMazethi Musa ngingabafo ngiyakuzwa lokho ngixolisile vele engifuna ukuthi mina si understandisane kona ukuthi ngizombekezelela azabe nengane. Okay usuyezwa Mazethi ngiyamuzwa unike ukugwebhana na ngeke umwamphela lo muntu mfethu vele samama sigwebhana sibuyele nganeno uyazi uma izuzo Steve Ripper Samlis ayikho into ezongihlukanisa naye. Babukeli beVuman Films sanithanda kakhulu lani khona noma ngabe kuphi khamba kubuye kuxatshwane abantu mabendawonye noma ngabe ingane zandawonye noma ngabe abantu bayathandana khambe becabana but okubalekile ukuthi sithandaze angisho ukuthi ngiyaniseka ukuthando lwenu but nje sengiyakhuluma for everyone obukele niyezwa Mazethi uyezwa ngithi yabuzwa ngabe ngithi akanana manje inkinga usacasukile yabona awu bafo ngeke ngangihakha umkami phela lo oza mama ngeke ngibambe hawu akusenani kusiyama kodwa mkami ehlisa umoya hayi yazi okungimangaza kakhulu ukuthi uma izuzu uyazi ukuthi mina ngiyamthanda and uyangixaka indlela enza ngakhona manje ubazi ukuthi mina angifani nalabo abanye abafana the way ngimthanda ngakhona bafethu is beyond kodwa ke ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe sisazoba right mina naye uyena nje ukuthi usashawa ilila lukuluku lela ama cravings ulambile shawa isibakaba okwamanje ufune ngazi ukuthi nga relax ba understandeke labantu lokhu njani yabo kodwa ke hayi sizolunga mina nomuntu wami sizoba right uyazi iphakathi forever.